Umkhulu Jehova kuseni. Uyabongeka Nkosi kuseni. Wena wedwa ufanelwe izibongo. WeJesu. Ngiyabingelela abafundisi bonke obaba obhudosisi leadership. I-worship team, ama-teenager, u-Sunday school nomfowethu uMaboy. Ake sishayele izandla enkulu egameni likaJesu. Umkhulu Simakade, Simakade, WeJesu, umkhulu wena wedwa. Simakade Jesu. Jesu, ihleli lomhlabeni lona. Umkhulu Simakade, Simakade, wena wethu umkhulu Simakade wethu. People sitting next to you may not understand the truth of the Thou art how great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou Yes,
Ngola uNkulunkulu ophilayo. Ngola uNkulunkulu wathokana. Siyabonga ukuthi ufakazele izwi lakho. Wena uthixo uNkulunkulu wamandla. Siza kuwe kuseni. Ibandla lonke liya kuye. Usekhona. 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 Ubuya. Ukhona. Wena umthwalo wezinsuku. Uyashonga. Laphakathi ko. My. Oh, gosh. Uyashonga. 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 Oh, gosh. We glorify your name, we worship you. Azibona yakhe igcwele isithempeli ekuseni. uNkulunkulu ofana obukhosi. Wena wethu simshaya izandla umoya ongcwele. Jesu simshaya izandla umoya ongcwele. Jesu Nkosi ungenza konke ekuseni. Ngiyaphinda balakho ngevideo umuntu. uNkulunkulu wesikhathi lisho njalo izwi lakho lithi wena uYesu useduze. Nkosi uJesu Muhle uNkulunkulu ophilayo. Sivule indlebe kamoya sizwe izwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele hlale kithi sidle ngalo ubusuku nemini. Amen. Samba kanjalo nje mfethu maboy first Samuel chapter 17 sifunde verse Lord. Sithola abantwana baka-Israyeli benyukela entabeni baya empini ngoba impi yayiqala entabeni. Bayahamba baya empini bayolungiselela ukulwa nesiqhaqo esikhulu esasaziwa Thuma sibizwe ngoGoliathi esasesithuke abantwana baka-Israyeli ngendlela eyisimanga. Le ndoda yayisabeka hayi ngoba amandla ayo ayethusa yini, kepha istructure sayo sasethusa abantu. Uma kuqhamuka indoda nje enomzimba okanye engathi the ufuna ukuyesilwana nabantu bayesaba because ababona ziflow umuntu ungumuntu. Babona isikhwaka abantwana baka-Israyeli besaba ngamanye amazwi bangena kuJuly batatazela. Kepha ngiyamthanda uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu wesikhathi, uNkulunkulu wesizini nona, uNkulunkulu obekelela abantu bengakaqondi ukuthi impi uzoyiqoba kanjani. Besethezwini impi akuyona yakho ukuthi uyile baphinge yami ukuthi mina Jehova ngiyilwe esikhundleni sakho. Akasho ukuthi Nora izitha zakho nazo ziyoba isenabelo seinyawo zakho. No. Uthi izitha zakho ziyoba isenabelo sezinyawo zami mina Jesu. Kunamalanga kusekho ukuthethelela kwezono ngemihlatshelo. uJesu wazihlabela izono zethu sonke. Wafa efana izono zethu sonke. Ngamanye amazwi izono zethu zithethelelwe. Uthi uJesu kubafundi Thuma, nginikeza amandla, nginikeza igunya lokulwa nemoya yamadimoni. Akasho ukuthi nginikeza amandla okushayana ngezandla siku, kepha uthi nginikeza amandla okulwa nemimoya
eza phambi kwenu ayikumelana nani ngoba mina Thixo nginani. Sithola bangene kuJulayi ukuthi nansi indoda iyodwa izenqoba isizwe saka-Israyeli. Bathi uNkulunkulu emuhle uthi kuJese thumela uDavide ukuba ahambe njengomelusi ngoba izimvu meselaphile umelusi obonayo ukuthi ilaphile bese ziphukudla uthi hamba Davide njengomelusi uyobanika ukudla entabeni balaphile abakwazi ukuya empini belaphile. Weneza awukwazi ukuya empini ulaphile kamanye amazwi uzofela kuphi empini ngoba wenza njani ulaphile kabuthi ngamandla kamoya ngwelo ukuya empini shanizwi uthi izwi lami lingamandla likuphila shana izwi bese uya empini uyona ngezwi. Ibhayibheli uNkulunkulu sabe izwi lakhe uyalifakazela mawulo ngezwi uyehla ayangisho uyehla mawulo ngezwi bakusuthinta yena limakhuthi izwi lakhe lihlabahlukanisa uphefumulo nomoya bese ufikile lentsheba lisika njengathi zombili liyahlula. Uthi uDavide imuphi lo mfananyana ongasokile lozodelela isizwe sikababa akadelela isizwe sikababa kepha udelela uNkulunkulu uqobo owaphi lo mfana ongasokile. uGoliath ucasula ngamazwi akhulunywa uDavide ukuthi ngazobiza umfananyana nje obovu angibize ngomfana akwenzeki longezompitshisa nje because wakhuluma ejaja manje ngama-models ebuka isiko sikaDavide nje lawo babuncove lo ngeke azangenze lutho ngeke angenze lutho kodwa uNkulunkulu osemfihlakelweni uyazi uDavide yabanikeza ukudla ubhuti wakhe uzwe uyacanuka ucanula imibuzo ebuzwa uDavide ngoba wayibuza imibuzo ezocanula uGoliath ucanulwa yikho lokhu ukuthi abuze ukuthi lo mfana ongasokile lo wayedelela isizwe sikaNkulunkulu. Ningavumi ukudelelwa ngabantu abangasokile. Ubuza lo mbuzo ukuze ufinyelele nakuphi nasenkosini ukuthi khange yabuza ngowaphi nawe isizwe sikaNkulunkulu. Mfowabo kubeka kuye ngaba mshange phambi ethi thula wena bathi uDavide ngenxa ukuthi wayilalela lento yayila kuye wayilalela uNkulunkulu engalalela omunye umuntu ngoba uNkulunkulu mekhuluma nomuntu uqondisa umuntu futhi akahlala ngezwi izwi lakhe. Uma efika kuSawule uSawule uyambuza ngithanda nje indlela aphendula ngayo uthi okokuqala uNkulunkulu ungithathile ngilahlela ehlane entabeni la khona izilwane kukhona khona izimvu lifikile ibhele lecabanga ukuthi ngingathatha izimvu bathi lahluleka yafika ingonyama yehluleka ngayiphemula ngenxa yamandla kaNkulunkulu okimi ngoba uThixo unginikeza amandla akaphakamisa wakhe amandla kepha uphakamisa amandla awanikeza nguThixo awadla imihla ngemihla esentabeni. Kamanye amazwi uDavide utrainiwe for impi but ayakho utraine ngezilwane uGoliath utraina ngabantu uyayisa uyafika uDavide uthi yazi ke lona Nkosi uSawule lona ongasokile wayisisizwe sikaNkulunkulu akasasho ukuthi isizwe sakithi akasho futhi ukuthi isizwe sikaIsrayeli uthi lo udelela uNkulunkulu wethu ophilayo akasho ukuthi uNkulunkulu ofile uthi ophilayo ngoba ngaphansi Thixo kepha wazi ophilayo uNkulunkulu. Ngabe wena wazi kuphi uNkulunkulu ekuseni? Lalela uyayisa uGoliath
wathi mina David ngiza kubulala, ngiza kuwa nomkhonto, ngiza kuwa nengcuba nakho konke. Bathi lo ohlaka into eyodwa, uthi ngubani ongamelana noNkulunkulu kimi? Kubani ongamelana noNkulunkulu okuwe kahle kahle? Kokunamandla lophila kuwe kunosezweni. Ungathusa uNkulunkulu wezwe, kepha yesaba wakho uNkulunkulu ongabonwayo. Salifundisa verse 45 sofunda yena kuphela abantwana. Uthi verse 45 uDavide wayesethi kumFilisti, wena uza kimi ngenkemba nomkhonto nengcula, kepha mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sabawothi, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli oyeyisile. Uthi lalela Goliath, wena uza kimi ngomkhonto nengcula, but mina anginazo izikhali zokulwa, kepha kuwe ngiza ngento eyodwa, ngiza ngegama likaJehova Sabawothi, umnikazi wempi kaIsrayeli. Lalela Goliath, ngiza kuwe ngomkhonto, wena Goliath uze kimi ngomkhonto nengcuba, kepha mina nginguDavide ngiza kuwe ngezwi likaJehova Sabawothi, uNkulunkulu wethu. Uthi Isaiah sithi isikhala sibekela mina senza njani asophumelela. Isiphi lesikhala khuluma ngaso uIsaiah? Izwi likaNkulunkulu, ngoba wayeqeda ukuthi umuntu akuyena ongena phina ngangena ngesipho, kapho umuntu ongenayo uNkulunkulu, uJehova Sabawothi, uNkulunkulu enqobayo. Ngizokutshela namhlanje ukuthi noma ngakuthuka mina, noma ngakuthuka unawo amandla okuzilwela. Ungavumi ukuzilwela, kepha wena thatha inkinga yakho uyise kumnikazi wempi, yona olwemfihlakalweni kungaboni muntu. Uzoqaba izitha zakho, kepha kodwa uma usalwa ngenqondo yakho nangokwazi kwakho uzofela endleleni, uzofa fi endleleni. Baze bakhombana ngawo ukuthi uRosta wayesindisiwe, kepha seniyambona manje njani. Uphi uNkulunkulu wakhe? Babuza njengakumaHubo 42, bathi uphi lo uNkulunkulu wakho? Kumele ukuthi nabebuza bona bakuthola umile kuphephu, usemthandazweni, umengezwi likababa uNkulunkulu. Ilona elwayo, izwi likababa uNkulunkulu ilona elilwa nesitha. Ngizothi changing life ekuseni ningayilwele ezemizimbi, kungaba yimpi yenyama, kungaba yimpi kamoya, kepha impi leyo uNkulunkulu ehlezi esihlalweni somkhosi. Fana noDavide, yebo wawadobha amatshe, angaphike nesambulo engasasibuya mfowethu uMbongani esokuthi amatshe ayi5 athi Jesus. Uma ethi Jesus okusho ukuthi thina amaZulu namaswati asikhiphela phandle kanye namaXhosa, because wona athi Yesu thina sithi Jesu. Mase uthi Jesus amalethazi wethu ayi4 awabo ayi5 awabelungu, so angivumelani naso ngoba inhlamvu zenza njani bese zo5 amatshe mangaki ayi5 igama lithi Jesu. Igama lithi Yesu elithi Jesus. So laso sampula ngisasazivelayo, kepha mina ngithanda ukuthi uyawadobha amatshe, yize sekhona ngoba vele wayiphathela isilingi, wayishangaza inyoni nelwane endle, yiyo nto iyazi kangcono kulwa ngayo. Yena nje wayiphila ehlali noNkulunkulu uDavide, wayikwazi ukuzwa uNkulunkulu kuphela, lokho kwampi wayengakuzwa, wayivela nikazi uJehova, athi Jehova yilwa nabalwa nami. Athi kumaHubo 35, Thixo yilwa nabalwa nami, awunawo amandla.
zika-4 nezika-5 sila uwadobhile amatshe bongani akakhulumi namatshe futhi akawabali uthi lalela weGoliathi ngiza kuwe ngegama likaJehova Sebawothi uNkulunkulu wempi kathi ngiyabona masho njalo besizulu lenyakaza liyafakazela besedu uNkulunkulu wafika umnini wethaba wehlala phambi kwaDavide wathi mfana wami mshaye kwasafika izulu zafika ingelosi efakile isivikela ekhanda efakile isivikela esifuba efakile enyaweni ngathi ngiyambona wayifana neRobocop lapha kwakunesiphatha esisodwa kanti uNkulunkulu wazi umuntu ufathi uMabhoyi ukuthi uMabhoyi ngimdele njani uMabhoyi ngamthinta la uzothula uMabhoyi ngimthinta la uzongidumisa uMabhoyi menza ukuthi uNkulunkulu yedwa ngathi ngiyambona seganile empini uDavide esesiphethe isilingi sakhe zafika ingelosi ziyehla zafula walidonsa idwamana wahlala uDavide wakana noJehova isifikile ngazakana yezo yakhona nje Goliathi bambona yaphansi ngenxa yokuthi kwasemele agcwalise umbhalo babuncubo wohosha inkemba akuyona yakhe inkemba kaGoliathi wakhipha uGoliathi inkemba wathi ngisuselela ikhanda abantu abasabayo ngoba uSathane umshayikanga senkemba lezulu shaya ikhanda ngabonakala simshaya inkemba kaJehova baphelise ngoba uNkulunkulu ofohlayo sinamandla afanele ukuyithwala ungathatha ikhanda uyaliphakamisa uyaliphanyana eJerusalema ukuthi sitha sinqotshiwe bese ngiba nenkinga babunqobe nalabazalwane abathi mabethandaza bathi siyambopha uSathane engathi bambone phakathi ebandleni umuntu ophilayo bathi siyambopha uSathane ngamanye amazwi uthi uNkulunkulu phansi abani mina kodwa manje sesizwakala sesithi ngiyambopha uSathane namadimoni akhe sangikhohliwe umnini mandla wonke okuNkulunkulu wethu uthi nizane mina ngiyalifundiswe ngiyafunda umthandazo kunala uJesu afundisa khona abantu abafundi bakhe uthi anothi manikhuleka ethi baba wethu esezulwini bangcwelise igama lakho buso wakho mawufike bayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe nasezulwini usiphe namhlanje isikwa sethu sani semihla nemini kukhona lapho umapha khona uSathane okay bathi uDavide uJehova umelusi wami angiyokuswela noma ngihambe esigodini sethona wokufa angisaba ukuva ngokuba yena unjani unahamba untonga yakhe nodondolo lakhe kukhona lapho ngibopha uSathane azalane singayibizela uSathane kude nathi wayisina kuSathane wayisiphezulu uSathane kanti kumele sidumise bani Thixo kanti mothola wayekwamana njalo siyambopha uSathane simusakalasha kanti uSathane akasali nkwalasha uyazi ujabula kabi manje wafika endlini kaNkulunkulu sonke sibiza uSathi ujabula afe athi abangikhohliwe ushuthi nami ne-membership phakathi ebandleni member enkulu kabi shuthi bamkhohlela uNkulunkulu wabo baze babize mina uthi uJehova sabane mina uNkulunkulu libize mina ngedwa wasizopheza isithi ngizothi namhlanje qoqa amatshe akho mawula nesithi itshe lakho ngithi idwala elirepresent ubani uJesu
oyini olidwala. uJesu ulidwala lana lamadwala. Bayangixaka abazalwane laba bathi mfowethu uBongani athi mina ngimbonile uNkulunkulu ngiyamazi siqu. Siqu Lord. Ungani umzalwane athi ngimbonile uNkulunkulu ngiyamazi ngezenzo zikaNkulunkulu. Athi mina ngimbonile bani? Pure lies. Because God said in His word, uthi weMose wena ngeke ukhona ukungibona. Uma nje ungangibona ngeso lakhe uzofa ungcwatshwe. Kepha ngizokwenzela ifavor, ngizokufaka emfatweni wedwala bese ngiyadlula umhlane wami. Wena kakhoshwe inkazimulo ebukumhlane. Phela lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenzenjani uyakhasa mula. Ubani ongabheka inkazimulo kaNkulunkulu? Uthi manje sizokufaka edabeni. Wena nje kwakho ukuthi uzonyusa amehlo uma sendlulile. Uzobona umhlane wami. Lithi iBhayibheli lithi uNkulunkulu ungumoya. Ngathi ngiyawuza umoya esengena emfatweni wedwala usudlula phezu kwedwala athuthunyusa amehlo abona umhlaba angawazi ukuthi uphelela kuphi ngoba umhlaba mkhulu. Uma uNkulunkulu afike kongamela ngisho isitha sikhona ungena. Kufana nenkukhu ecashisa amatshalo wayo ivula amaphiko bese njani iyawafaka. Ubani ongafika thinta amatswele ehleli phansi kwesikhukhukazi. Uma ngabe thinta amatswele uthinta bani? Touch not the anointed ones. Because uNkulunkulu benzela bazalwane ubongamele wabafihla. Mawuphuma namhlanje yazi ukuthi uNkulunkulu ukwenzela ukwengamela. No one will touch you. Angani sitha singakulinga. Ngoba vele sokuhamba sokucela njengoJob. Sithi uNola ngifuna ukumshaya. uNkulunkulu awunikezela ngifuna nje ukukhomba ukuthi mase ngimshaye kahle angeke abuye kuwe. Ngoba uNkulunkulu uyakothemba athi ngoba ngiyamazi. Bese sithi masifika isitha simthole nolethu uNcwele. UNcwele Jehova Baptizim. UNcwele uNkulunkulu ofohlala. UNcwele wena unguye unginguye. UNcwele wena ukhona nokhona nozayo. UNcwele uNkulunkulu ophilayo. Bayethe uNkulunkulu onkazimulo. Bayethe wena unguye unginguye. Nangapho uSathane uyashaya but uNola uthi bayethe. Akanandaba ukuthi uzwe nemzimbeni. Uthi bayethe amehlakaje ngaphezulu. Uthi bayethe. Athi uSathane lantokazi ngidlulela kuBongani athi uyafika kuBongani. Afike uBongani athi zukhethe baya librasekhetheyo libaboshekhethe. Athi uyafika uyashaya athola ukuthi uThixo uthi no. Ngoba uyamazi uNkulunkulu. Senhlala phansi ngizokuthatha isikhathi eside. Mazi uNkulunkulu wakho. Wabazalwane mazi uNkulunkulu wakho mkhulu ngakini noma unosezweni. Namhlanje asithi ngiyafisa ukuthi uphume la uzazi ukuthi ubani. Yabona njengoba la uyiambassador yasezulwini. Ukuba ambassador kusho ukuthi you represent amaZulu. Akekho ozokuthinta because you represent amaZulu. Ngithanda iBhayibheli makathi uNkulunkulu abantwana ngiyabazi futhi banophawu. Kodwa Nora sonke siyamkhonza uNkulunkulu obasila. But akusho ukuthi sonke siyezulwini. Kepha khamba banophawu. Abanye benzisa kwethu mfowethu uBongani. Kepha uphawu abanalo. Bese uNkulunkulu lowo ogcina imiyalo yami nemithetho yami nezimiso zami uyobizwa ngokuthi ungumntwana wami owenza intando yami. Yabanje uma ungenza intando kaNkulunkulu angizukukhohlisa forget.
angeke ulibone izulu. Kepha uma wenza intando kaNkulunkulu, ebazalwane kulweleni ukwenza intando kaNkulunkulu. Yazini ukuthi uNkulunkulu uphila amandla nenegunya yokulwa nemimoya kaSathane. Zenzeleni favor. Mazini uNkulunkulu sime ngenyawo siphakamise izandla singena